Akene ngaye unothando. Lapha kithi kwakhona amakhosikazi amabili egane indoda eyodwa uLukhozi. Lama khosikazi ke asekhulile aseyizalukwazi. Lesesinye ekuthiwa uMama Habulo sase sitshala uthanga. Ngikhuluma indaba yothando. Satshala uthanga. Sase sikhuluma nalolu thanga. Sathi luthanga ngicela ukuthi uma umila ukhula uthela ngokuyisa enkosini. Angazi noma ngizwa yini amakhono. Nempela ke waselitshala laselimila. Laselithela lakhipha amathanga amabili. Elikhulu nelincane. Wayesebuka ukuthi leli lincane leli likhulu lifanele uNkulunkulu. Ngathi ngizwa kahle. Ngithi mina wayesebona lolo likhulu ukuthi lifanele uNkulunkulu fanele yekushembe. Esho ngothando. Wayesethatha esethwala njengoba umvamisa koJuly nginibone nithwele. Ningayeki ukwenza lokho. Kusemthethweni kubhaliwe ngisho phansi. Base bethwala ke sebe yisenkosini. Futhi ningavuma nihambise umsebenzi onjalo kuthiwa hamba lapha embengene ethempeni cha uyakababa ngaphakathi lo msebenzi. Noma kuthiwa linye usuku ufuna ushembe. Wasethwala naye eseya uNkulunkulu. Inkosi la ngisiyabuza. Ithi wesalwazi sithi baba. Wathini ngamzukwana utshala lolu thanga? Uthi ngathi baba ngizoliletha enkosini. Uthi baba liphi elinye? Usho inkosi la. Niyabona into ezizenza ushembe usuke khona. Uthi liphi elinye? Uthi hawu baba ngabona ukuthi lincane. Uthi kanti wena owasho ukuthi uma likhula lithela ngoliletha kushembe manje ulishiyeleni lelelinye. Unothando omkhululi unomusa kithi uyasithanda.